Njani mina? Ufungazi mina, ufukubona ingaphathi lami. Awukukhatha uzothola mina. Awukukhatha uzothola mina. Wesizwe. Wehlisa umoya ukuze ngifake la uhlale phansi ngiyacela bandla. Uyayibala indleko zami engizinusa umusa. Indleko angihlangani nendleko mina. Indawo yaba. Uyayibala indawo uthi yaba. Akuyona yakho. Yasekhaya. Akuyona yakho. Yasekhaya yabazali bethu. Yabazali bethu angizwa. Wena wenza ngathi yakho wena. Wena ngithi wena suwenza ngathi yakho. Udla wedwa le mali, awusitsheli, uwodla umuzi ngala, udla imali ngala. Yonke into uyenza wedwa nje wena. Wena ubona ukuthi konke okwakho. Uma lo baba wayeshela wena lo muzi ukuthi wena uthatha umuzi wasekhaya wena udayisa. Uma lo baba wayeshele wena uthi wenze njalo. Wena indoda la ekhaya, wena indoda. Wena ufuna usiphatha. Wena shaya umthetho manje uthi asenze ngendlela yakho. Sanibonani babukele emakhaya igama uthobekile wakamdlalose phasi kohlelo ley'nkinga zomhlaba siphinde yabonana ke futhi babukeli bethu mawukuthi uyaqala ukubuka uhlelo lethu ngicela ungakhohlwa mbukeli ukupressa usubscribe ukuze uzobe uqala uzobona izindaba esizipostayo phasi kohlelo lethu. Ngiphinde nje ngidlulisa ukubonga nothando enisithanda ngalo nje ngaphandle kwenu ipage lethu alilutho. Babukeli bethu namhlanje nginobhuti ubhuti uthe unduzuma ungibhalelile uthi ufuna ukuxoxisana nodade wabo kodwa ke babukeli bethu akumina ke ozonaba ngeenkinga zakhe ngoba ukhona la eceleni kwami ngizombingelela ngimcele ukuthi abingelela ababukeli bethu emakhaya bese yachaza ukuthi kungani ebhalele usisithobekile ufuna simsize ngani bese ke siyaqhubeka nohlelo lethu. Ngiyabonga. Sawubona. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Siyakwamukela uhlelweni ley'nkinga zomhlaba igama uthobekile wakamdlalose. Yebo. Ngicela uzisho nawe noma bese ngibatshelile kodwa nje bese ngicela uzisho uphinde ubabingelele ngokukhethekile. Ngiyababingelela nababukeli ekhaya emakhaya. Igama lami nguNdu akazuma. Ngizela bhalela inkinga zomhlaba ngoba nginenkinga yasisi engizalwa naye esiswini. Kusho ukuthi usisi wami mengizwa ngithola ngamahemhem ngiyathola ukuthi usisi bekunomuzi esihlala kuona kodwa shuthi abazali besingasenabo ngoba badlula emhlabeni bese kuyithina nje sobabili sinosisi esibhekele le ekhaya manje ngaphuma ngenxa yomsebenzi ngathola indawo la ngiqashe khona la ngisebenza khona kodwa ngiye ngifike ekhaya ngivele kwabe sesideke isikhathi ngingaveli-ke kwangezwa mekushiwo ukuthi usisi umuzi wasekhaya usewudayisile kodwa bengazange asibikele isizathu futhi angisazi ukuthi wenziswa yini lokho. Nginaleyo nkinga nje enkulu manje ngikhona ngibhalele lolu hlelo lokuthi ngithola usizo naye usisi ngimuzwe angichazele kahle ukuthi yini le dala ukuthi aze athathe lesinqumo engasitshelanga thina. Ninalo ikhaya emakhaya? Yebo likhona ikhaya emakhaya khona umuzi waselokishini. Usisi udayiseni ubudayisa usemakhaya noma udayisa uselokishini? Cha udayise lo selokishini wasemakhaya usakhona. Okay. Ngizwa uthi abazali nisenabo. Yebo abazali sebashiya. Oh sorry ngalokho. Okay. Abazali bese nje abakhona. Okay abazali bese banishiya bese senihlala nosisi nobabili. Yebo. Wena wasuka lokishini. Yebo ngaphuma ngenxa yomsebenzi ngani ngisebenza kude. La ngibamba khona ngenzeka isikole seduze netransport singangilimaza ekugibeleni. Yebo. Okay ngiyakuzwa bhuti yami. Wena uthola kanjani ukuthi usiswa kudayisa? Ngithola ngamahemhem nami abantu bekhuluma na ku Facebook ngiyabona bayasho abantu ukuthi hayi ngala kuyonakala ekhaya ukuqhamuke phela uphinde uvele. Mina ngasithatha isinqumo sokuthi ngidecide ukuthi ngihlale phansi nosisi sikhulume naye. Ngayithathela isinqumo sami ngedwa ukuthi angize kulolu hlelo la ngizokwazi ukuthi angichazele kahle ukuthi uyenziswa yini lento ayenzayo ngoba phela sikhona nathi sabafowabo. Angavela yenza into nje athatha isinqumo yedwa engasibikelanga thina sikhona. Okay, alright. Usisi yena akwazi ukukhuluma naye mayelana neni ukuthi udayisile. Cha angikaze ngikhulume naye ngendaba yomuzi. Akaze nje mhlawumbe uphela umuntu uyambona mengabe efuna ukwenza into. Mhlawumbe mawufika ekhaya ubona ukuthi lo ngathi khona lento wrong afuna ukuyenza. Hayi bengingaqapheli lutho. Awukaze nje mhlawumbe ukukhulumela emlomeni wakhe mhlawumbe mekhuluma nje aphahla ukuthi nje hayi angisathandi mina ukuhlala la mhlawumbe.
Hayi bengakazi bewumuntu nje ohleze ekhululekile mengikhona nje Ehhe. eyihlalele futhi akungenankinga nje. Okay, hayi ngicabanga ukuthi sizomlanda ke emotweni usisi sizwe ukuthi yena uzothini ngoba asazi uye uzosinika lezi impendulo esidingayo. Yebo. Siyabonga ababukeli bethu, sizocela ubhuti ukuthi asilandele usisi ukuze ezokwazi ukuthi asinike iy'mpendulo lezi esidinga ubhuti ukuze ezositshela nesizathu sokuthi uma ukuthi ukwenzile lokho ukwenziswe yini nobhuti ukuze ezokhululeka azi ukuthi kwenzakalani. Okunye before nje simlande usisi ngisafuna ukubuza ubhuti uma ukuthi usisi uthi uyidayisile indlu ngempela ngempela udayisile ufuna enze njani akubuyisele akunika imali ufuna enze njani? Cha mewuthi usisi uyidayisile indlu shuthi kumele kube uhalf ngoba le ndlu le akekho umuntu owabhalwe phansi ukuthi eyakhe yedwa yethu nje siwumndeni njengoba sizalwa naye nje sokwami. Ngifuna ukuthi nami kube ngithola ukhathi wami na kule mali ayidayisa ngayo ngoba ngeke sakwazi ukuthi iphinde sibuyele kuyona nje seyidayisile. Nami ngicela ukuthi ngithole ngokwami. Kodwa awumdinelwe ngaleso senzo sakhe. Ngicasuke ngiyaqhuma. Ucasukile. Awu. Casuke kabi ngoba lo muzi ukuthi imali akakunikanga noma casuke ukuthi imali anginikanga na ukuthi umuzi udayisile umuzi awudayiswa umuntu. Umuntu abangahle la ekhanda nje usile umuzi awudayisa umuzi. Ngoba kusane ingane kusanabazukulu la sisazozala nezingane zakhe zohlala amedayisa umuzi. Sohlala emqashweni manje sohlala emakhaya. Fake khona umuzi waselokishini kube khona umuzi wasemakhaya. Lento ibalance lento. Hayi ke kodwa ke simlande kuze ezozwa yezwa ukuthi ungani kuze sizozwa naye singaze sisheshe siliphothule udaba singamzwanga yena ukuthi uthini. Ngiyabonga. Ngiphinde ngibingelele ke babukeli bethu emakhaya senginaye ke usisi ngizombingelela anibingelele cela usondele nje kancane sithanda sami bese eyazisho ukuthi ubani kodwa ngizoqala ke ngizisho. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Njani? Igama ngiyaphila igama uThobekile wakwamdlalose phasi kohlelo lenkinga zomhlaba. Ngixolise nje ukuthi namhlanje sila sizoxazulula udaba kodwa futhi ngiphinde ngibonge nje nesikhathi sakho siphinde sibonge nokuba nawo ohlelweni lethu. Ngicela ubingelela ababukela emakhaya uzisho ukuthi ubani igama noma ngabe uyamazi yini ubhuti oseceleni kwami. Ngiyanibingelela emakhaya igama lami nguSine wakaZungu. Ubhuti ngiyamazi ubhuti wami sila naye emndenini ekhaya nje. Uma nobaba ubhuti wami nje sisalamana sala nje ndawonye. Kunihleli kanjani nobhuti? Hayi ubhuti besihleli naye kahle eqaleni. Ehambeni kwesikhathi ngahlala ke nawe wazihambela naye. Wazihambela nendlela zakhe engazazi. Angizoba mude kakhulu kwesithando sami ngizodedela nje umfowenu ukuthi asho ukuthi kungani ula namhlanje. Nduna nangu ke usekhona bengisacela bandla umchazele ukuthi kungani ufike noThobekile namhlanje. Kungani futhi yena ela. Yebo. Ngicela umlaleli bandla umuphi indlela. Sisi ngibhalele lolu hlelo ngoba bengifuna ukuthi ube khona nawe. Ngizwe kahle ngale ndaba engizwayo ukuthi wena wadayisa umuzi wasekhaya. Ungazange usitshele lutho. Ngingazi ukuthi udayisiswa yini umuzi yini liqanga edala ukuthi uzothatha umuzi wasekhaya udayisa ungasitsheli. Engifuna ukwazi lokho nje sisi ukuthi lesinqumo owasithatha wawusithathiswa yini. Okokuqala nje ibhuti wami hayi ngoba ngikudelela umuzi ngudayiswe ukuthi one beningasekho ekhaya nje uqala lokho. Two ngihleli ngedwa. Two ngokumxhaso umxhaso ngo-extenda mina ngemali yami ningekho. Nihambile nentombi zenu yohlala nihlala khona ngingazi ukuthi nihleli kephi. Ngihleli ngedwa ekhaya ngintombazane. Anikho nina abafana engabe nikhona ekhaya nangilekelela. Bengibonisa ngudayisa ungavela ukhona umuzi usemakhaya nihlala khona emakhaya. Mina ngiyazama la esekwini nobaba engane zami wangihlekelela isusi ngiwulungisa umuzi anikho ngihlele emakhaya. Ngase nga-extenda kumuzi bekumxhaso futhi. Manje wasubona pha udayisa. I-RDP leyo umuzi umxhaso
sikhuluma ngawo umkhaso lo umkhaso umuzi sikhona wangasitshela ukuthi awu-extender emva kwalokho uyawudayisa anibuyi vele nizobheka emakhaya yindawo anibuyi vele ungasithintanga ukhulume nathi uxhumane nathi usitshele ukuthi uplana ukuthi niyabuya nini niyabuya nini abanibuyi nini ngoba iy'ngcingo yikhona ushayele ngalo ucingo ukufona oqala nje wena-ke nje siqayeka ukufona ungibuzisa sisi wami unjani empilweni Ngofona wena uyamtaka ma uyaphila unjani nje wena niyaphela lapho ney'ngane niyadla ini vele kuyafana lo muzi bengifuna ngabe ngiyawudayisa wani cha umuzi wasekhaya wena wani funa uhambe uyoganwa wakho umuzi wakho nami ngigane wakho umuzi wakho usale umuzi lo yimina efanele ngisale ekhaya kulo muzi hayi akho usale ekhaya wakho yini kwaphela vele umuzi awubhalanga umuntu umuzi awubhalanga umuntu nje umuzi wasekhaya fa uvuke ngobani ngawo umuzi wasekhaya nawe uyahamba uyowakho umuzi uvuka ngenkosana awuvuke ngomfana omncane wasekhaya wena umncane nasekhaya wena umuzi uima wo uzongimela umuzi uvuka ngani umuzi uvuka ngenkosana uvuka ngomfana omncane ekhaya umncane wena uqala nje umncane wena awushaye ukuthi ngumagcini umuncane umfana ekhaya umuzi uvuka ngenkosana umuzi uvuka ngenkosana ayingeke uvuke ngawo wena funa uhambe wena uyogana umfazi wakho lo uhambe naye nele yakho umuzi wenu nami ngiphume ngawudayisa komuzi udayisile yini exakizwe udayisa umuzi ufuna ngenze njani ungawudayisa ufuna ngenze njani ngawudayisa imali ekushodela imshodela kephi yini pho izathu nanhlali vele kona ukhulumela ngoba vele uhlala nakona umuzi ongahlali nanokona befa usibikele phela thina sazi phela ngendaba nginibeke nithathephi uyawudayisa uyawu-extender yonke lento le fa usitshele yonke lento ungavele uthathe isinqumo sakho nje wedwa uvele uthi wena ngizokwenza ukuthi sikhona uyenzelani lento uyaziba uthi wrong sis ngirong shuthi wena ufuna usiphatha wena ekhaya omalume bayayazi le ndawo omalume bake bafike lo malume bengazi sikhona thina bayatshela ngomalume bangafiki la omalume lawo bakho bake bafike la ekhaya omalume akho kuyashona wani la kuwo abantu befike kushona abazali bakho la abafika abalume bakho kwenzekani la bake bafika omalume bakho la kulendlu la kanje uzokuthiwa ngomalume bona phela abantu abadala abasibhekile umalume banibheke phi lo malume bakho le emakhaya ngithi kugade bona bayafika ngitshela ngemakhaya bayofika phi la nje umuzi udayisile wena ngisacela nje ukubuza kancane mhlawumbe kusisi ngizwa uthi umuzi kumele uphathwe yinkosana ubhuti utheni nina noba u2 usho ukuthi uyena obvious mina nkosana kwangazi mina siba u2 vele ngimani ubaba ukuba inkosana phela ngabe kuyakhombisa nokuthi inkosana akho khombisa inkosana ngoba uhamba le akangicabangi nale ngikhona ukuthi ngiyadla nginjani ngoba phela inkosana ikibheka usisi wakhe imgadi yena nje lutho imaki angithi into engizwile ukuthi wena lapha ekhaya nje uzudayisa lo muzi busuhlala nendoda wena khona kulomuzi wasekhaya uyayazi lonto ngihlalele naye indoda ufanjani ngaphuma kodwa sengidayisile umuzi ngahamba yabo usibangela inkinga ngihambile kodwa usalayo udayisile umuzi ngahamba nomuntu lo muzi ashisela wona impepho ngihambile nomuntu ngoba sezolobola futhi ngevele manje yayibona into yenzayo kodwa uthi inkinga kanjani ngicela mina nje ukubuza ayingakhuluma ngicela ukubuza nje kuwena sisi ngoba phela ubhuti wakho yabo lo muzi wasekhaya sisi uzomela uhlawule uzomela ugeze lo muzi ngesikhathi wena uthatha isinqumo lo mngcolo benikwenza lapha nale ndoda yakho kumele ugeze ungambikelanga yena njengomfowethu into engikutshela yona into edala ukuthi ngingambikeli ingoba naye akakhombisa ubusizo la one lokhu umxhaso lo two umina engizamile ngithe ngihlabathi ngulungisa ngenza yonke into ikhaya livuswa yimina kongathi mina umuntu wesilisa sibe bawusuka u2 uye mina ngathi manje uye umuntu wesilisa mina ngivusa umuzi ngiyintombazane ngabona ukuthi angivele ngababikeli ngwamanje yini ungayishongo into oshoda ngayo usho ukuthi ngishoda ngokuthi sikulethe lokho oshoda ngakho ngoba phela sikhona siyabamba amatoho lapha nalapha siyavuka into singanitsheni ngwavela nani aningisizi ngalutho aningibheki aningani ukuthi ngikhona aningani ukuthi ngikhona kusisweni ngesikhathi ke wena usudayisile umuzi abangile ukuthi bona bazozwa kanjani ngibona yabothi ngwavela abanani usizo ekhaya into engifuna ngalomuzi lesi nje laba abanasizo ukhathi wami ayikho usizo khona ekhaya ngifuna ukhathi wami ke njengoba udayisa lo muzi lo ngifuna ukuthi nami ngibe lo khathi uzothola
ngeke nayo into yosiqabanisa ke sisi into yosiqabanisa ke lento ngoba ngeke phela uKathwani lokhuluma ngomuzi wakithi uKathwani uzodla wedwa ngomuzi wakithi ukhuluma ngawo uyakubala ukuthi mina ngilungisile i-roof ngalungisa indlu leyo umxhaso ukuthi wenzani wenza ukuthi uzongilalela ngeke ukuthi ukhathi ekubeni ngeke ngilungisa umusi ngiwuliphika iqhumile mina right wakhona ukhathini ngoba uzobe khona ukhathi ku-RDP leyo umxhaso lo ngaqhuma mina indlu ngiyalungisa kahle ngoba umuzi obukekayo mina fangatholi lutho mina ngithi wafafu ngeke uzoba wafafu wala nedingo ngomuzi wasekhaya mina ngingatholi lutho ube kubeni wena ungasitshelanga ukuthi ushoda ngokuthi ngitshele-ke hamba ngilandela inganihlala kephi lentombi Nake sisi ngizwa uthi ngizwa umuntu wakhe ethi uzwa kuthoba usuhlala nomuntu wathatha umuntu ngazi inkinga lento yakho sisi umuntu uqinisile umuntu ngamthatha into ezokwenzeka umuntu ngimthathile into ezokwenzeka sokubambana ngezandla sisi ngiyakutshela sisi uzongilalela uzongilalela umuntu ngimthathile ngobani vele kuyafana ngihlala ngedwa lapha kulowa muzi zokuyena igebengu umuntu wesifazane egcekeni nambe ngimfisa bekhona umuntu egcekeni into zingizimazise egcekeni nje awumuntu wesilisa bongeke akulahamba angeneke indoda ulayo nayo ekhaya angeke wena kususebulewa amaphara noma igebengu noma kuthiwa yini ngihlala ngedwa egcekeni ayekho umuntu engihlala naye awasisi udlala ngathi wena ukanga umuzi wasekhaya wena ke yabo uthi udlala ngathi wena ngesikhathi udayisa lo muzi lo muntu ohleli nabe yazi ukuthi uyavuma ukuthi wafaka indoda wahlala naye ngiqale ngamfihlela ngabe ngamtshela ngiqale ngamfihlela ngikhathi ngisawulungisa khathi sengiqedile ngamtshela ukuthi hayi lo muzi ngicanga ukudayisa cela ukuthi siphume-ke sihambe siyofuna indawo singaqhuba kuphephisa khona ikhanda noma siqashe noma senze njani yena wathini uyazi ukuthi wabatshela ngabafowenu ukuthi wena udayisa umuzi uyazi sasibatshena ngibatshena ngabafowethu wathi uyakusapota lona ngingasuka ngazi mina ngisapota hayi nishona cha yabo sisi lento enzayo sisi iyabheda into enzayo njengisho ukuthi nami njalo lo muzi lo nami ngifuna ukhathi wami ngoba ngempela sisi ngeke saphilisana kabuhlungu mina nawe sophilisana kabuhlungu manje nangoke unduna uyakhala uthi ufuna ukhathi wakhe ke noma ufuna ngibona ukuthi njani mina ufuna ngazi mina ufuna ukubona ingaphansi lami awukukhatha uzothola awukukhatha uzothola mina wehlisa umoya ukuze ngifake la uhlale phansi ngiyacela bandla ngiyacela wesisi lo muzi wazi uma akhanzi manjani lo muzi ukhatha uzothola mina ngwala ngichaze ukuthi ngiqhumile laphana ngiqhumile kade kumkhaso right uqhumile ngiyakuzwa uyayibala imali yami ngixhube ngayo lapho uyakubala nje lokho wena ukuthi apha ngiqhumile awucabanga ngicabangelo nje isikhathi kahle awusho lutho lokho uzuqhumile awusho lutho imali yami ngengeze ngayo imali yami ngengeze ngayo uchaza ukuthi ngayo imali yami ngengeze ngayo uchaza ukuthi ngayo uzongibuyisela ukhathwani uzonginika ukhathwani wangachaza ukuthi okay uzothola imali efana neyami khohlwa imali lengayithola mina khohlwa imali engizoyicabanga mina ukuthi mayona nami ngizobala idingo zami ngengenze ngayo ngilungisa umuzi ulungile kwa ngiyafuna ukhathi wami okay ngiyabona ukuthi kodwa kuzoba imali elingana leyo muzi kanjani hafafu phela uyayibala indleko zami ngilungisa umuzi indleko angihlangani nendleko mina indawo yaba uyayibala indawo uthi yaba ayona yakho yasekhaya akuyona yakho yasekhaya yabazali bethu angizwa wena wenza ngathi yakho wena ngithi wena suwenze ngathi yakho udla wedwa le mali awusitsheli uwedla umuzi ngala udla imali ngala yonke into uyenza wedwa nje wena ubona ukuthi konke okwakho uma lo baba wayeshele wena lo muzi ukuthi wena uthatha umuzi wasekhaya wena udayisa uma lo baba wayeshele wena uthi wenze njalo wena indoda la ekhaya wena indoda wena ufuna usiphatha wena shaya umthetho manje uthi asenze ngendlela yakho sikhona sabafana ngitshela ukuthi manje ngathi umuzi wakho lwana akusona umuzi wakho lwayo longephe imaterial yakho singayibala kodwa ukhathi wami ngiyawufuna ofa ukwazi lokho ngoba futhi ungakwenzi lokho sisi
Sophilisana kabuhlungu ngiyangizwa. Ngiyangizwa sisi. Sophilisana kabuhlungu. Hayi ngangibeke isandla. Angishayi mina. Konfuthi ungizwe lento engiyisho. Wena ukuthi ufuna ukhasi bakho manje Futhi ungizwe lento imali engiyisho. ngifuna ukubuza. Mawufuna ukhasi bakho yiphendlela wena somgodo siwambile. So uyekephi nakephi ngoba phela ngeke vele nginike esandleni mina imali. Ukuze ukuthi wakhona uma mhlawumbe egcineni mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi hayi umfowethu inkinga. Ngoba ngeke vele uthathe imali wena makusho egcineni ngiyabona ukuthi ngempela siyabonisana nawe. Ufuna uhambe endaweni ezithile uye enkantolo uyekephi police station wakwazi ukuthi vele nginike imali mina wena khohle imali ngiyithola Kanjani? Ngikho ngayithola. Uqala ukuthini? Uthini? Awuphinde into oyishoyo. Ngicabanga ukuthi ngizwa Awuphinde uthi into kumele oyishoyo. aye enkantolo ahamba ama-police station. Ngicabanga ukuthi ingakho engibizile ngithi uyasho ukuthi usisi wakhe navundle Awuphinde lento oyishoyo akafuna usisi. ukuthi lento azayenza izibe Ngenze nkulu njani? uzokhuluma nawe Ngiyithole. uthola ukuthi umuzi udayisela Uqonda ukuthini useyathola ukuthi ukuthi umuzi ngiyithole? udayisile usethi ke ngoba phela umuzi owenu nobabili ucela ukuthi ke umnike Ukhathi wami, ngifuna ukhathi wami. wemali odayise Ngayo umuzi. ngoba lo muzi bekowabazali benu Sobabili. Wena suthathe ngathi owakho wedwa. Awusasibheki thina sabafuni. Ngicabanga ukuthi uyasizwa isicelo sakhe ileso nje isicela nazo Uzenze njani thina? into ebuhlungu ukuthi uqhamuka manje sekudayisa umuzi kade engaqhamuki engicika kakhulu nje leyo maseze into Uyaposta ku Facebook udayisa umuzi. Hayi bo sisi. okay ke Hayi bo. uyakuzwa ngiunderstand ucasula ukuthi ubengekho Kosi impela mengayitholi le mali isiphambano ngifunga ubaba emathuneni. Sisikhonto engizoyenza kuwena. ngingufear wrong ngoba Ngithi manje mina ngayitholi le mali kodwa sisi mina ngifunga ubaba emathuneni. Ngifunga ngiyakutshela sisi. uzofika manje Wehlisa umoya ngicela wehlisa umoya awukwazi ukuthi ungamfungela umuntu awumfungeli ngoba mase Kodwa. uzobheka wena usisi wakho lo awukwazi ukuthi umfungela ngithi ubizeni Angasiphathi kanje. hayi ngiyakuzwa nami ukuthi usanganiphatha ngithi ucele mina ukuthi ngibe khona Yebo ukuthi uthole into oyifunayo ngiyifunayo. kodwa musuku umsongela asikhulumeni kahle njengabantu abadala simncenge usisi sizwane Kodwa yena uthi ngengithole lutho into ayishoyo leyo ile nto esixabanisayo ke. Angithi nawe Lento yodinga sengenzeka ezinye izinto engafanele zizenze futhi. phakamisa umoya ngicela kona lokuthi Cha uthi wrong na uyangidina. Lento ongamela ayenze lento uyangicasula. kodwa phela egcineni ifaneke ke sikhulume naye kahle ngoba thina yena angiyeze lento esiyifunayo Khathi wami. njengoba ethi yena ubungekho yini kwani nawe bese kunyamalala lesi sikhathi sidungeze Ngibanjwe amatoko la ngiqashe khona ngiyasebenza. ukumfonela ngoba I-weekend kuphela engasebenzi. Uyathula nakafoni. Awuyathula nakafoni. kuyini kuzobheka ikhaya Sofona ngafoni. kuyini Kwenziwa izinto ezibalekile uyathula ngoba wazini wazi ukuthi uyiphethe emzini wasekhaya wenza noma into ayithanda amadoda ufaka abantu kuzutshwala kudliwa yonke into kushiswa inyama yonke into ngesikhathi uyenza la uhleli nomuntu wesilisa emzini wabazali yebo isiphi nje isinyathelo wasithatha wena njengobhuti wakhe asikho awumfonela angimfonelanga awumbuzanga lutho angimuzanga lutho ngoba nami ngathola sengithola sengizwa ukuthi lo ko Facebook bani ko Instagram ngiyeza ukuthi lo sehlala nendoda lapha emzini wababa shothi bekuphethe kahle phela bengangiphethe kahle ngoba ukhuluma ngani naye usisi isikhathi nje mina bengingasitholi inhlobo sokuthi ngize ngala ngasekhaya bengibhizi Ukwabo ungasitholi bobhizi kanjani ngoba phela ngabe uyabona ukuthi hawu ngabe uyafona uyasho Wena awufoni. uyabona efonini lema ku WhatsApp bengifuna ukuthula wena ungafona ukufika ngesikhathi ungalindenge ngifuna wena nje ukufika bemali kanti umuzi wena usudayisile vele uzindaba omuzi kuphela nje vele umuzi wena usudayisile vele indawo yomuzi ngale ndodo oyifakayo usifane ngigezele umuzi wasekhaya unungcolisile ngenza ugeza sefane ngigeza umsamo ukuthi ngingcosidlozi lasekhaya ngoba umuzi udayisile vele idlozi alisekho wayilona la kulomuzi lo udayisile wasisi ukuthi ngayithina ngazi yazi sisi
Sekukuningi kakhulu kodwa phela manje ufuna geze idlozi. Kumele Uyasho umuzi oseThekwini khona umuzi osemakhaya. Lo usuthengiwe lo oseThekwini angithi. Ilo semakhaya lashisa khona impepho. Nje ngizosela fayoxolisa le emakhaya ukuthi wenza ukuthi la. Ngokwayena izinto zakhe zohamba ibambeke futhi uma uthi akayenzi lento. Ngeke phela umuzi wedlozi, idlozi liyacasuka. Monte wrong liyadina idlozi. Cela ukhathi wami ke sisike singaze sibambane ngezandla ngoba khona okuzokuthusa. Ngikhuzile phela ngathi asimsongeli. Wena idlozi walibekela ngathi uhamba unohlala intombazane walibekela wena ukuthi uyaphuma ekhaya. Ngoba umuntu omdala akumele ubekele idlozi ukuthi ngiyahamba manje ekhaya. Sengiyahamba manje abantu abadala ngiyahamba. Ngabatshela ngiyababekela wena. Angishisi impepho mina ngabatshela ngomlomo ukuthi ngiyahamba ngiyaphuma ngiyosebenza. Ba-understand ufuna wafike ngasebenza kwakuhle kwa-right. Wena nje kuphela ongenzela iy'nkinga ngale emumva lezi engiy'tholayo ngizwa ngani abantu bayakhuluma umphakathi basho lokhu bonke ngizothini mina ngothi angithini mina ngithule izinto zibe zonakala. Usingenze njani ngempela yenza ukuthi ungamtsheli ngempela umfowenu? Mina sisi nje okungakusho ingoba besasibambisene kahle naye ukuqala nje lokho. Akafike ekhaya akanandaba nje nokuthi khona umuzi wasekhaya. Akanandaba manje usefikile uthini? Akacacisa ukuthi uzokwenza njani waphela manje. Ngeke kugcine yena futhi ngempela uNkulunkulu isiphambano ngeke kugcine yena. Mina ngifuna la nihambe nizwana, nihambe right, nihambe nibe nesivumelane futhi esi-right ukuthi kusuka la kuya la kusuka la kuya la ukuze nizophila kahle. Nombo iphela egcineni nina nabandawonye abazali benu uyasho ukuthi abasekho lebe khona bajabulile ubona abantwana babo begwebhana njengoba kanti sisazogwebhana ke futhi sisazogwebhana nje too much. Manje imali enye seyisebenzile ayivela ngahlala nje into esizoyiba ngakhulu leyo. Ukuwena isisebenzini manje imali usengitholile enye seyisebenzile. Inkinga yami ilale lapho ukuthi manje kodwa uzokwazi ukuthi nami unginike ingxenye yami efake ngiyithole. Seyisebenzile phela phela usho ukuthi uhlanganisa ngendlela ozohlanganisa ngayo phela. 150. Udayisa 150,000. Sho ukuthi uhalf kwabhuti u75. Bethi ifuna ingxenye ya 75 engangicabangeli mina. Uje befuna 75 nje efuna ingxenye mina sengilungisile. Ngiyami sengilungisile. Wena uwilling ukumnika malini? Njoba ku75 wena uthi ufuna ukumnika malini? Ayi ngamnika noma 30. Hayibo isenti phela leyo. Emalini engaka u30,000 ngizonza no30,000. Hayi ngeke sisi ngifuna u50k mina. 50k sisi. Hlangane nje 50k. Nango kuyasho ukuthi ngeke. Kodwa phela ukwazi ukuthi ungathi uzohlangana uhlukana udadweni lo. Uma lungile phela. Yebo. Nami ngifuna ukulungisa ezami izinto. Leyo mali azokunika yona. Kodwa futhi niphinde nina sizwane nje ade sizwane. Ngokwamanje asikazwani sisaxawene kwamanje ngoba le mali ayami. Awulanda 50k wazi ngilungisile ekhaya lungile nje leyo ingxenye lo. Ubuza yini kanti kuwena? Wangekubuza ngeze njani? Ngoba ngilungisile. Angithi ngiyacabanga yami ngithi u50k. Wena bewuyimalini lo wayidayisa ngayendlu? 150,000. Mina ngifuna bani? Ufuna u50. Wena uzothatha bani? Lenye eceleni. Manje yini inkinga lapho? Wena uzokunika u30 ngamakinati. Ngizowenzani mina amakinati? Nango ukuthi ucela u50. Ngale wayo ikona nje. Ngale walokho futhi mengenzeki lokho. Njangisho ngamanye ngisasho ngingasesebenzile. Khona uzokuthusa. Engafisa ukukunika u50,000 kodwa isebenzile. Mina ke ngithi lesisebenzile lo 30 athi uzokunika wona bese ke eyagcwalisela uzobe seyayibuya eyakunikeza kanjani ihlangane ibe u50 kanjani uzolekho amancozi
Hayi ngeke phela. Wena ngeke. ufuna isamba yonke. Ngifuna isamba nje, account yami nje, samba sonke nje. Ngazi ukuthi nje uqedile. Hayi mntama ngiyakutshela ngeke mntama. Hawa. We, awungeke mntama. Awungeke mntama. Awungeke phela. Bhuti wami ngiyacela. Hayi sinedingo nathi sisi ngeke. Awukwena wedwa onedingo. Into yokuqala nje uqale wayicabangela wedwa. Wayicabangela wena ngeside lakho wedwa. Ekugcineni manje mase sisifika thina sesithi manje sungitshela ukuthi uzokhipha kanje mancozi manje. Ngeke sisi, ngeke. Uxolisa ngeke size ngalutho uxolo. Ngeke size ngalutho uxolo sisi. Bengiyaxolisa. Hayi ngeke. Ngicela phela nawo. Imali bese seyenye sengiyisebenzisele ngiyacela. Ngizokunika u-30 uma sengiphinde ngiyayiphesha. Ngiyacela. Kuzothatha isikhathi esingakanani lokho? Ngizozama. Ngeke ube unyawo wonke. Ngeke uzonyawo. Ngaqala mhlawumbe inyanga engaki ngazi ukuthi mime ngithi ke Ngizokufonela ngitshela mayihlangana nje ngizole ngiyinike. Awungathi ngeke ngiyithole lo manje. Ngathi ngeke ngiyithole le. Ngoba ngifuna ukuthi lento ihambe kahle ibe Ayisazi ukuthi ingena nini le ngenayo. Ngicela u50 wena uthi ucela ukumnika u30. Okwamanje. Usuyamnika kancane ke. Okwanamhlanje uzokunika u30 wanamhlanje. Kodwa ngicathi ngeke uphele u4 months mhlawumbe u3 months izoba seyihlangene enye no20 ngiyacela. Hayi. Ngicela. U20. Okay. Hayi ngizwa kahle. Hayi ngiyakuzwa. Hayi shuthi wanamhlanje uzongifakela u30. Kudlule 3 months, 4 months. Yeah. Ngiphinde ngithola u20. Hayi kuyazwakala ke lokho sisi. Uma ukhuluma ke hayi ukuthi uwenze ngalendlela obuwenza ngayo. Imali ngizwa, imali understanda ukuthi ke lento shuthi singakwazi ukuthi silungise ngalendlela osho ngayo. Okay, ngiyajabula ukuthi niyavumelana ngokuthi wena uthi usuzomkhokhela ngalendlela uzomkhokhela ngayo. Kodwa ngitheme ngithi ngiyalalela la kunina no2 kunongazwani vele nokungaxhumani. Bengicela nje ukuthi bhuti uxhumane nawe dadewenu usisi wakho lo ukuze leli phuthe lenzekile lingaphinde lenzeke. Nawe umfowenu xhumana nomfowenu ngaphandle kamfowenu ngeke ayikho impilo ozoyiphila uzomdinga futhi ngelinye ilanga. So nje ngiyacela ukuthi niqhawulane lani babane ngezandla noma ngabe niyahagana ngoba phela kade senikhomba ngemini nixolelane siphinde sidlalele phansi siqhubekeni nengxoxo. Kodwa nje ngifuna kwamanje ukuthi iqale nenze peace nina nje nobabili. Ngingangenzela lokho. Hayi akunankinga. Hayi sis. Hayi sithelelana amanzi sisi. Hawu ngiyajabula nje ngijabula nokuthi ngiyabonga ukuthi ningihloniphile niyaxolelana no2. Ngicela ke ulenze iqiniso uyangithembisa. Yebo ngiyakuthembisa hayi. Ngizozama nje ukuhlanganisa lo20 osalile. Ngiyazi sihlisa kakhulu kuyena ukuthi ngenze into engabe ngamele ngiyenze. Ngimele sihlale phansi njengomndeni sibonisane. Sihlale phansi yasho ngisho sibhuti wami ngicela ukuthi ngidayise umuzi kanje. Yeah, ngicela manje angixolele ngiyaxolisa. Ngiyazehlisa kuyena. Buka nje manje kade usho la. Ngiyaxolisa. Uthi uzo umuntu lo usunayo uzolobola. Bezolobola kubani mawungazweni nomfowenu. Ngiyaqolisa kakhulu bhuti wami. Hayi ngiyakuzwa sisi, ngiyakuzwa. Hayi thelelana amanzi hayi. Ngiyaqolisa. Ngizwa kahle, ngizwa kahle. Ngiyakubona nawe ujabulile usujabulisa imali. Sengiyezwa isimo samasende ukuthi hayi usisi uzoyilungisa yonke into hayi. Kodwa nawe phela xhumana nosisi wakho. Ungathi ngoba nakho uthatha umsebenzi awufuna ukuthatha kodwa ekhaya ungalikhohlwa. Ngoba nami ngase umuntu osengibulahlile ayize ngibuye ngishala amanzi amponjwana phela. Ngibuye nginganaki nje okunye. Kodwa usuyanaka. Kodwa ngiyaqaphela phela nami ngiyabona mekwenzeka ukuthi uyabona ukuthi iphuthe nje kumele liphinde lenzeke. Ngempela ngifuna nje mina uphinde ngibuye nginingize letha ngizolungisela inkinga. Ngifuna ukuthi nje ningibize mase shada usisi bese emshadweni. Usizwa kahle. Nomndeni nawe usushada lapho ikhaya liphambili. Sizwa kahle. Ngicabanga ukuthi ke babukeli bethu sesifike esiphethweni sendaba yethu and siphetha kamnandi usisi baxolele nobhuti bathi bazokhokhelana imali ubhuti bekade ekudinga uzokuthola. Ngiyabonga kakhulu ke babukeli bethu ngiphinde futhi ngithi niphinde nibabonise nani babukeli bethu nabanye basemakhaya baneyinkinga ngicabanga ukuthi bayabona bangalenzi iphuthe elifana naleli. Umndeni ubalekile ngaphandle komndeni awelutho ngisho ngabe kwathi ubhekana nenkinga engakanani emhlabeni
ukhumbule kodwa ukuthi umndeni ufika kuqala futhi umndeni iwona ozowudinga ekugcineni. Ngiyabonga kakhulu ukuba nani ohlelweni lethu. Ngithemba ukuthi impilo yenu izoqhubeka kahle, nithandane, siyanithanda, siyabathanda nababukeli bethu emakhaya. Siyabonga.